Umfana kaMgqumeni uLusanda lokhu ebhizi-ke edida abantu ngendlela abhehave ngayo. Abantu abaqondi bakhuluma izinto ey'ningi ngoba-ke phela kuyohlezi kunamasayidi. Abanye abantu bakhala ngenhlonipho bathi hhayi inhlonipho ayikho nhlobo kulo mfana lo. Bathi nje akazi lutho. Abanye-ke baze bethi-ke ulawulwa ile zinto ayidlayo. Banokubala ukuthi unokubhema insango, izibayibayi, asazi. ULusanda kwabamesekayo nabahambisana naye bathi u-right because kuyakhombisa ukuthi uyindoda pretend uyalimela iqiniso. Into nje mawukuthi imphatha kabi noma kumele ayibeke njengoba injalo uyayibeka njengoba injalo akambambathi. Abanye-ke bathi-ke cha uzonandisa nje igame uLusanda. Bayayithanda futhi indlela enza ngayo. Leyo nto leyo izokwenza ukuthi igame kaMaskandi ibe mnandi. Ezibuhlungu-ke nje ey'fike zenziwe abantu ile nto leyo yokuphoqa-ke ukuthi babe ne-beef nethole lendidane ukuze phela-ke bezoshukumisa igame kwindima kaMaskandi njengoba kwakwenza obaba babo uMtshengiseni noMgqumeni. Leyo nto leyo-ke into enesikhathi sayo, into eyokwenzeka into engeke iziyenze. Abanye futhi bathi-ke ayi uLusanda njengoba ezokhipha le-album le njengoba elokhu enza nje indlela yokumakhetha phela ukuthi ukuze i-album yakhe ithengwe njengoba ezokhipha nje i-album. Ngicela ukuthi usubscribe uphinde ulike lapho.